Kuthiwa-ke kulomuhle ongcwele akekho omunye uNkulunkulu okufanele ukudunyiswe ebusuku nolufanele lonkudumo njengawe. Uphakeme uyinkosi, uphakeme ungcwele, wena wedwa uyababazeka. Ungcwele, ungcwele, uphakeme, umuhle, ungcwele, uphakeme. Bayethe Nkulunkulu, bayethe Moya ongcwele, bayethe wena ophilayo, bayethe Simakade, bayethe Zulu lamazulu, bayethe ungcwele, bayethe uyaphila, ungcwele wena wedwa, bayethe uyaphila, bayethe muhle, bayethe muhle, bayethe uyababazeka. Masingasuka kuwe Baba wethu ongcwele, besingayaphi? Umthombo wokuphila ukuwe, akekho omunye okufanele ukubatshazwa emhlabeni wonke. Baba wethu ongcwele, uyinkosi, uyabusa, indumiso yonke ifanele. Baba wethu onamandla onke, Baba wethu omuhle, masingasuka kuwe singayaphi? Ikuphi la singaya khona? Ikuphi la singaphephela khona? Bayede Simakade, bayede Moya Ngcwele, bayede uyaphila, uyakhazimula ungcwele. Baba wethu onamandla, Baba wethu ongcwele, ungowokuqala ungophetha. Baba wethu onamandla, ufanele ukubajazwa. Ungcwele, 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 umuhle ebusuku Moya ongcwele, indumiso yonke ifanele wena Baba wethu onamandla. Ebusuku IBM Baba sizange sambona okufanele ukubatshazwa beyinkosi, wena wedwa yakhazimula phakathi kwethu.